iqiniso wena uthi iqiniso TV. So now wena exposeile. Shuthi kahle wena bowulinde sonke lesikhathi ukuthi mina ngithande kakhulu khane wena uzenzanja. So yena wenze dilo tsa hae ka montle so ka re revenge ka wena. Oh sonke lesikhathi wena wenza nami uze rumini lami awungiphi lutho nje. Beki pretend. Kodwa ngipretende. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zomapete Ubonga bringing umuntu wakhe uMthabiseng. Let's get into it. Sanibonani emakhaya ngokwegama ngubonga. Ngize la ku Save My Relationship ngenxa yokuthi intombi yami ayingiphi ekuya ngosenkonzweni inhloko nje. Kodwa sesinesikhathi nje sithandayo. Action. Sanibonani ngokwegama ngubonga ngize la ku Save My Relationship ngenxa yokuthi intombi yami ayingiphi okuya enkonzweni. Solobe nje sijole sesinesikhathi. Action. Kanjalo. Sanibona emakhaya ngokwegama ngubonga ngize la ku Save My Relationship ngenxa yokuthi umngama kangiphi nje okuya ngasenkonzweni. Ngakho ngize la ngoba sesinesikhathi sithandana kodwa akaza ngiphi. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, Zomapete Ubonga nomuntu wakhe uMthabiseng, right? Ke right botwana njalo. Ngisharp, right bonga? Anya phela. Sure. So do you know why you came to our show? No, I don't know. Awuna clue ukuthi kwenzakalani? Akinayo. Why? Akitsi nna ke latwe ko ntlung motho e a re tse di out so ke makala ke tlhala mo di TV. Oh, okay, wamtseba mcho. Ke mtsebe. Ke mang o? Ke motho waka. Oh, la Jola. How long have you guys been dating? A year. A year. Yeah. And how are things going? They are good. Okay. Does it make you happy? Yeah, ungetsa ke be happy. Oh, okay. And wena uyakujabulisa usisi? Hayi cha lutho. Jabulisi. Okay, this is Save My Relationship. Ne mangabe kunenkinga ku relationship yenu and then you guys want to speak about it and you want to have a third person maybe also khona ukuthi like animamele. This is the platform that you come to. So is there anything that you're suspecting that you're doing wrong kumuntu wakho? No, Nothing at all. nothing. Oh, okay, so you just came je. Yeah, not tlhalosetsa rona why ke lemo. Oh, okay. So the platform is yours. Ngamchazela ukuthi okay, why did you bring her kule show? Oh hayi Mthabiseng la ngilethele ukuthi nje yabona sesinenyaka manje sithandana mina nawe. Okay. Kodwa nje awukazi ungiphi enkonzweni nakakodwa nje. Bengiqala ngithi ngiyakuthinta wena uyala nje njalo nje. Ungazi ngobani isizathu saleyo nto. Oh, hayi wena obatla ukhipha imfihlo e-TV. Asiqhubeke. Hayi phela mina bengithi mhlambe wena uthola ngaphandle noma wenzani ngaphandle yabo. Manje mina ngifuna ukuthi ungichazele ukuthi kungani ungafuni yabo. Okay. Ithi ndikutshele ke. Ngoba ngingafuna. I have this other person nalena since rejola nje. So yena wenze dilo tsa hae ka montle so ka re revenge ka wena. Oh manje mina awungithandi wenzela lo yamuntu lo ya ukuthi Nekesetsa yena re yena a utlwe bohloko but then nna next bore wena o tlo batla ekonzweni. hayi phela awazi nawe nami bese ngithanda kakhulu phela yabo. Phela ngeke ungene uthandweni uhambe isikhathi eside kangaka bese ungatholi lutho yabo. So it's been a year usamuva. It's been a year kisamo. So no user handle like mucho. Yeah, we should say that. Nekim user nje. No samrati. Not at all. Mara for a year, full year. Yeah. Oh manje wena uzongitshela ukuthi yonke lento lengenzela yona since nje unibunga. For me it's a game. Ubungenze. Yeah, bekungenze. Umdlalo wani lo? Umdlalo wakuthi bekufuna ukuzisa lo ubhlungu. Manje ngiyabona uzwile ubhlungu right. Ufila le pain ebengiyifila. So mina nawe besidlala nje ukuthi sadlala nje.
Oh manje wena nje njengoba uthi uyangithanda nje wena bongasho into enhliziyo ephuma enhlizweni yakho. Hayi bengaphuma enhlizweni yami bephuma engqondweni nje ngicabanga nje ukuthi hayi. Oh into nje ehamba ngomoya. So muthateng wa itse gore wena le brothers mona la jola. Yena ha tsebe rona ke mang, but then ona tseba hore hona le motho e kutlwana le yena ka thoko. So now that we are here, I'm sure lena wa bona hore the guy phumeletse. Mawuthi uyovakasha kini le eFree State wena. Futhi wena usukuhamba kahle kahle. Uya kulomuntu lo. Thank you Butwaka. Oh shuthi unengqondo ezisile kahle kahle. Akina ingqondo isile. Angithi emhlabeni ukhona ukuthi ube ne2 ube no3. So manje ngithi ngizame ngo2. Ngahluleka ngikuzama ngo2. Uzama ngo2 kanjani manje? Angithi beke nthi kuyakufaka. So awufakeki. So how did this thing start? Ki wena oshele ntwena out. So wena wa dumela fela gore okay because vele ngikubekisa ke tsamaisa nako. Yeah. So how has that been going? How has that been going? It's been going very well for me because nalena re tlhakane most of the times. So no sa nagane gore maybe ukai mona is going to fall in love like how he is right now cause no. You didn't think about that? No, it's not about gore okay this guy nna ke naganela gore le yena o ya tlala nje. So now that umplela hore yena o too deep. Now I'm hayi kanjani manje? Phela ngeke uzoshela umuntu umazi kancane. Yabo. Mina bese ngithi ngikwazi kancane kanti cha yabo. Awungazi kancane. Hawu kanjani? So no since he brought this thing on the table what do you think? Now since I tlisitse mo asa khona o bolela le nna ka thoko like we used to hore a bolele le nna ka ntse ding but now that remo di TV nna ke grant maye ngikhulume nawe kanjani wena ungitshela ukuthi uyahamba kanti kuloya umuntu wakho lo le phone ura khona ubuwa nje phela ora awusa khona ukwala awusa khona etsa voice note ko WhatsApp awusa khona phone thiwa umuntu iphethe umhethe ngeqiniso lani into yamanga yabo iqiniso wena utlisitse iqiniso TV yangithi wena iqiniso TV awusa khona phone awusa khona reka airtime akusinto yefoni le so no tlomjwetsa mo motsa neti if abuile le nna right at le ka tsela e right asenya o tla mo di TV shoot wena kahle kahle uthandi so now wena exposeile ke bona ke motho mo lo mo so ex how ele wa irata do you still love o jola le yena motho a teng ntse re jola le so o cheatela motho a teng una cheata and then a tlogela after find out ore hona le ntwe ke etsa o tlogetse o cheatela yeah o suspectile and then ha suspecta ankampe ya mofatsi ra bolela ka yona ka mjetsa re ai nnete ke e so bongani na tlo tseba ning bongani gore when you've got someone else ai bongani how long was this thing gonna run nguna sa tlo tseba hore so no tlo mtlogela fela or what is going to happen how are you going to were you going to end this ne ke tloetsa message hore awusambatla can our thing end here like when was that going to happen before until summer were you going to do that yes I was planning to do that and he beat me to it shoot kahle kahle wena bowulinde sonke lesikhathi ukuthi mina ngithande kakhulu khane wena uzenzanja shoot wena unanhliziyo kahle kahle yabo hayi nginayo inhliziyo because nibekucabangela ukuthi ngizoyenza lento wena wayenzani walanda ama TV manje wena after all lento ekenzele zona lezi ungibonga kanje asithi uyasifuna izinto zakho ndizokulethela zona then mina nawe sihlukana angishongo mina ukuthi uyilethe ngithe wena ubonga kanje kanti ewe ayikho leyo so awusamfuni kudala ngingamfuni awukazwamfuna angaze ngamfuna bengipretenda nje sonke lesikhathi wena wenza nami uze roomini lami awungiphi lutho nje bengipretenda kodwa ngipretende angithi nguwo ola ufonini yami ukuthi vakasha then mina ngiyenzeni ngithi ngiyaki ngiyavakasha nje ngithi vakasha ulindeleni lindele mina ngilendela ukuthi sizohlala sizoxoxa wena upheke mina ngidle bese nakupheka indoda phela mina angikhulisanga kanjalo mina wena ukhuliswe ka ukuthi intombi mayivakasha kuya la uwena upheke
ngene emabhodweni Hayi Awazi Kim. kanti. Hayi Kim. So manje wena le ndaba le ikuphatha kabi ukuthi umuntu wakho akaza kuphi. kabuhlungu Bonga suspect ukuthi lo muntu lo unomunye umuntu before angakuphi. hayi bengasolutho nje mina phela makahamba bekathi uyakuba ngithi Manje stranje manihamba benibamba izandla noma beyangafuni ngingazwayo bangafuni libeduzane bengabi because izizathu bengingasazi ama outing beniwayenza. ya besiwayenza yabona manje ngimtshela ukuthi siyaphuma nje kanti siza la ngoba uthanda izinto uthanda Okay. izinto So re nka tabe Asiyekele mfowethu. o batla o tlogela mona o batla Ayitlogela. wa msiya motho Ke msiye mtho. like it's over wamdampa. It's over. oh manje bheka mina ngishiya abantu engibathandayo ngeza kuwe manje Angaqalanga. ngizenza kanje Angaqalanga. angisho ukuthi ngicelile phela mina Yes. bengenzela wena ngoba ngiyethanda Usikhethele ukuthi uyabayeka laba abantu usalana nami emuva. oh manje wena wenza lento le because of lo yamuntu lo yabo ufuna kumzisa Yes. Manje ngibonile manje ukuthi uzwile wakhetha ubuhlungu. mina Ke wakhetha right. mina Angakhethanga Ngoba wena ngeke- usikhethele mina. Asikhulumele. bebangekho abanye abantu Wena abakushenile usikhethele waye wena mina. ukhetha ukuvuma mina Wena usikhethele mina. waye ukhetha ukuvuma mina yabo kusho ukuthi wena usile wena. Ngikhetha ukuvuma wena because ngibonile ukuthi hayi uright nje. Ngakhona ukukusebenzisa. So manje ngibonile oh wena ngi-right. ungibona nje ngumuntu ongekho right la ekhanda ongamsebenzisa nje No uright ekhanda. But izinye izinto ngeke ngisisho la hayi. Ngi-grant mina. ugrand. Ngi-grant. So wangavele accept ukuthi ugrand usisi uzama ukumove on. hayi nama ngazi inkinga manje yabona njoba thatha isikhathi eside kanti kuba ungitshele from saqala yabo mhlawumbe kube kuthathe izinyanga nje hayi ukuthi kuthatha unyaka manje Bozomsiza ngale plan yakhe ukuthi ayenze umuntu wakhe jealous. bengingimsize mina bengizophuma kuye yabo Oh nomthande usacala ukumbona. yebo lapho vele bengimthanda kancane umuntu angimela ngumthande nje inhliziyo yonke usaqala ukumbona kumele umazi kancane manje bengithi ngimazi kancane kanti hayi Kanti udlala ngawo. Okay. So le decision ayithathayo uthini ngayo ke? hayi impilo yakhe phela akumosheke yami into kumosheke yakhe Ayimosheki. Khosidlwe umuntu uyibani. asazi phela Ngiyakutshela. uyalena le angithi Angeke nale. Ngiye nale ngawe. asazi ukuthi khona nabanye sayidini kwazi ba Abekho. Abanye abekho nje. So uthi okay i-conclusion yethu ukuthi uyavumela ukuthi akushiye usisi. hayi kona ngiyavuma ngiyazi ukuthi angeke kube lula yabo kodwa ngiyavuma Uyavuma. yeah Yeah, usazobathola abanye vuma futhi. So no khutlo isahalang. Ngiyamhlogela mina ngi-right. phela mina ngafundisa ukuthi nginganceni Hayi So- mina ngi-right nje. Ke final decision yawo Final decision ya ka. wamtlogela wamdampa. Nna ntho e ke e thabetseng kore o tlile showung a tloetsa ntho o mphile A o fa platform ya gore- fa platform gore ke qete nje cause ne ntse ke tlo qeta nje so manje o mphile platform gore ke qetile. Okay. uzolanda into zakho lapha yake No problem. uhambe nazo No problem Taseka. Okay, team nangivala. It is what it is what it is. Before it was what it was. It's your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.